Nkosikazi wami. Baba. Inja ngoba manje. Hayi bo baba, yazi kulokhu kuyabheda nje. Ngike ngathi nokumgeza manje kukuyala, kukuyala, kuyalela nje. Kodwa ngithunyiwe nje, kuyaphuthuma. Ubaba uthe ngizokubiza. Hlala phansi-ke ngoba sowungenile phela. Ubaba uthe ngizokubiza. Ngibize ningisabi. Kunenkinga lapha ekhaya, kuyaphuthuma. Isicefe senu. Shesha. Yimi ngibize lo mhlangano. Uzolalela mina. Sonke siyasazi isimo sabantu ukuthi sinjani. Yebo. Uzokwenza lokho, nizashintshana ngamaviki, kwelinye iviki kubo omunye, kwelinye iviki kubo omunye. Yebo baba. Manje wena wedwa, hayi nami. Madlamini. Sengishilo. Madlamini. Uzaqala wena. Yema lapho. Manje uyangidakela, yazi uyangidakela. Mina ngiphupha amasindi. Hey, hayi uyajabula shame. Cha. Wayezogana noba. Manje bothi kwenziwe njani-ke MaDlamini bandla? Ey, Baba akaphinde akwazi ukukhuluma. Akayazi endleleni. Qondo wakho damage. Ayi. Ngazi into ezizothini. Kodwa MaNdlovu, hayi cha, naye ngikhona lapho. Nizwile kahle ukuthi odokotela bathini? Ayisekho into esizoyenza. Hayi, hayi. Dlamini. Hayi. Kuyolunga baba. Akukho nokungalungi. Kulunga. Nawe nje ube. Ngiyathandaza Nkosi yami. Uzongisizela ubaba Nkosi yami, aphole Nkosi yami. Kade sizama Nkulunkulu wami, sizamile imizamo miningi Nkulunkulu baba. Azasipholele ubaba Nkosi yami, nomyeni wami naye. Noma semsebenzini azokwazi ukukhululeka ubaba aphole Nkosi yami. Amen. MaNdlovu, abavuli namawindi, ake nizwe nje kunjani. Hayi cha, kuningi kuningi. Akuclean. Oh, hayi. Eyi, yazi baba mina, angeke ngikhone mina. Umyeni wami bekasho kahle ukuthi asifuneni umuntu ozakhona ukwenza le nto le. Mina nkosi yami anginaso isikhathi, angeke ngikhone futhi mina. Angeke nje ngikhone. Izinto zami ziningi kakhulu into yenzenze, so ezokuphipha wena nkosi yami uzongixolela nje. Usuyakhuluma Mtungu. Mbulazi. Oh, siyabonga. Siyabonga kwaMtungu, siyabonga kwaMbulazi. Siyabonga. Baba. Ah, Mtungu ayenzi leyo nto. Mtungu. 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 Nkosikazi wami. Baba. Inja ngoba manje. Hayi bo baba, yazi kulokhu kuyabheda nje. Ngike ngathi nokumgeza manje kukuyala, kukuyala, kuyalela nje. Kuyala, kuyala. Hayi umbone lapho. Hayi, nkosikazi wami. Baba. Akukho kungcono. Uhlale phansi sikhulume nawe. Hayi bo baba. Ntombazana. Baba. Hey, iyindida ngempela indaba yababa. Kwenze njani kanti baba kanti? Hayi, ngiyamazi zathi. Eish. Akube sibadlame indaba Nkosi zami ngifonele ngitshele la. Simfonele baba. Malikhulunywa noma idaba kumele silikhulume indaba ngodaba laba. Alright baba. Uthi ngimfonele baba. Thatha ifoni yami. Kunzima manje. Hayi. Sike ngimbize sizwe baba simisa kanjani indaba yababa. Umuntu kwemqemane manje nje sabala gula khona nje esikhaleni sekunje. Hayi bo baba. Hayi. Alungena ucingo lwakhe baba. Eh ayi yabona ke nalona naye. Ulivaleleni futhi ucingo lo. Wathi ngimphinde myeni wami. Hayi angisazi-ke baba. Amzana nkosikazi umbheka nomubukele eduzane uzame ukuye naye. Wathi ngimbheka baba. Hayi hello. Ngixolela ngokuthoma mama. Yebo baba. Mfazi. Yazi uyazi uyangimangaza. Kanjani kodwa? Othe ngena ba. Hayi bo. Othi ngena. Ngqongqozile nje. Kwasho ba uthi ngena. Kodwa ngithunyiwe nje kuyaphuthuma. Ubaba uthe ngizokubiza. Hlala phansi ke ngoba sowungenile phela. Ubaba uthe ngizokubiza. Nibize ningisabi. Kunenkinga la ekhaya kuyaphuthuma. Isicefe senu. Kodwa MaDlamini ngithunywe ubaba mina nje. Ngibize ney'ngubo la ebiza kabi. Siyakufonela ifoni awuyibambi. Umyeni wakho loyo okufonelayo. Kunenkinga. Fanele ningifonele. Manje ngangithola ningifonele. Kunenkinga ekhaya ubaba uyacela. Asi. Phuma. Ngiyamdina. Ngidinwe yini? Hayi ngikhathele. Hayi. Wangilanda wangishiya kanje. Awu kodwa MaDlamini awuze sambe MaDlamini. Uthi umuntu akasafuni nokukhiya. Kulokhu uzenzeni? Kodwa ubaba uthi kuyaphuthuma Hayi, MaDlamini. Ngishiya into zami. Ngilahlekelwe ke mina. Asambe-ke MaDlamini ubaba uyakubiza. Lapho ubaba kuyaphuthuma. Kuyabanda guys, kuyabanda. Baba ngicela MaDlamini. Ubaba uthi ngizokucela. Bona thina la, anifuni ukulungisa. Kunini ngisho ukuthi kulungiswe la? Ngithunywe ubaba MaDlamini. Baba Okay, kulungile ke vula ke vula. Hawu, kumele umuntu azangena emanzini ke ngenxa yakho. Hayi. awungisize phela He, uyajabula. Hawu, phela kamnandi. Kodwa ngakwenzani MaDlamini? Ngakwenzani MaDlamini? Hawu. Manje, ake nisheshe phela. Isikhathi siyahamba. Yo. Hawu asazi. Baba phela uthi Hayi, akuhambe manje. Mina ngijahile ngezizwe lezi. Hayi, alright. Yazi. Sule kahle inyawo zakho bengiqeda ukuklina MaDlamini. Awusasule inyawo ngiqeda nokuklina kodwa MaDlamini. Ngakhona wo. Nangu baba sengibona baba. Njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Yena ngicela selilo nje sineyimvo zangaphambili. Hayi. Khuluma Mandlovu, uthe kuyashesha. Yimi ngizo lomhlangano. Uzolalela mina. Sonke siyasazi isimo sabantu ukuthi sinjani. Yebo. Ngakho bengicabanga ngale. Ukuthi sifuna umuntu ozonakekela ubaba full time. Hayi baba, uqinisile lapho yazi, ngoba phela mina nje anginaso isikhathi. Hawu bandla, ngizonixolela, ngeke ngikhone mina ukushintsha Hawu kodwa MaDlamini, sikhona sibomakoti bala ekhaya. Sikhona mina nawe. Mina nawe. Baba. MaNdlovu, ngicela ukuthi ungangisukeli, angeke ngikhone mina. Abe-point lakho, MaNdlovu. Hawu, angithi mina ngikhona manje, ngiyamgeza ubaba, ngiyamphekela iphalishi, nangakusasa mhlawumbe kube uwena kanjalo. Ubaba angithi akekho umuntu womsebenzi namanje ubuye ngoba Hayi bo MaNdlovu, uzobeka isithoka phela leso sikhathi. Athanda i-point lakho, MaNdlovu, yazi. Uqhama ne-point. Hayi bo baba, kusho kahle ukuthi usofuna umuntu nje. Ayikhani njani mina. Yebo baba. Hayi bo, wavuma. Yazini, lalela-ke sisi, wena wedwa, hhayi mina. Ngicela ukuthi ungangifaki mina kule nto leyo. Kodwa baba, Anibe babili. uMaDlamini. Hhayi ngeke baba, anibe babili. Angeke ngikhone mina. Hhayi, hhayi. Yabona-ke uMaNdlovu Hawu. ubekile i-point, mina ngiyalisho-ke manje. Uzokwenza lokho, nizashintshana ngamaviki, kwelinye iviki kube omunye, kwelinye iviki kube omunye. Yebo baba. MaNdlovu, wena wedwa, hhayi nami. MaDlamini, Sengishilo. MaDlamini, uzaqala wena. Yema lapho. Wena uzoqala uphekele ubaba iviki lakho. Mawuhlula lowo nalomuntu ekhaya. Ngiyema lapho. Siyabonga baba. Ayikho into oyibonayo MaNdlovu. Ayikho nje into oyibonayo. Ubonga ini? Lalela-ke sisi, wena wedwa, hhayi nami. Mina ngibhizi kabi, izinto zami ziningi ziningi, yazini. Kodwa Azifuni nje ukuthi MaDlamini, ngibe busy nabantu abadala. MaDlamini. Angeke ngikhone. MaDlamini, umyeni wethu uye emsebenzini. Mina mengigeza ubaba, wena uzopheka. Ngipheke. Lalelana. Ah. Ku-right ke mina ngizokwenza Angeke ke lokho ke mina. So, Mana phela. Ngikhumbule isikhathi sisi. Ngithi ngizokwenza ke mina lokho. Awuthi Wena siyozala nkomoni MaDlamini. Ubaba naye kodwa nje bantu. MaNdlovu uyangidakela, yazi uyangidakela. Mina ngiphupha amasini. Hey, hayi uyajabula shame. Ha, wayezogana noba nami. Yo, ah, uyadlala. Yangikhona. Sengizomgada mina. Akahambe nje uMaDlamini, akahambe. Uba kungazi ubefunani nje into enjena. Hayi. Yazi ngicabanga ukuthi mina nje angazi sisayodla kuphi. Ubaba ngathanda ukuthi siyodla kuphi. Hayi, ngikhathele. Ngathi asilalanga. Wena sengaze ngivuke ngekhandela itiye ukhona. Awu baba, ngithi ngiyasho ukuthi ngikhathele. Nami phela ngingumuntu, ngiyakhathala. Wena kutheni uma uzovuka ngalesi sikhathi? Ha? Hayi. Asikhulumi indaba yokuthi sisayodla kuphi. Itiye ngisoliphuzile Ubani so isikhathi? right. Ubani isikhathi? Awu. Abo 8 ngitshela ukuthi ukhathele wena umfazi nalo abo 8. Sesekuseni kabi baba, hayo. 8. Hawu ngcono ngo-10. Hawu. Wena ufuna ungiphatha wena nje. Akunakudla kuphi la? Uzapheka lapho. Baba mina ngihamba ngiyogeza. Uzapheka lapho. Hayi, ngizobuye ngipheke. Ngikhuluma nawe nje wena. Hayi baba, ngithe phela lento engizayigqoka abantu, yazi nelanga liyashisa, angifuni nje ukuciyeka namhlanje. Hayi. Ayikho lento le. Ayikho lento le. Yini kanti futhi kwenze njani? Hayi ule bantu futhi. Hawu Nkosi yami. Engeza ubaba. Hawu bhuti ngithi ngisazoyi. Hawu bantu we. Hawu kodwa mngani ngiyenzani? Bhuti. Awuthuli bantu. Hawu bengikeza ubaba. Hayi man, yes. Hlala phansi, hayi. Ngoba lento okhulumayo. Ngiganile angithi mina la ekhaya. Yebo. Manje ke bengisiza ubaba. Nomyeni wami nje bangekho nje ngingedwa bantu. Ya sisi ngizwele ungitshela kodwa bengingakholwa ukuthi isimo besesinje. Hey kuyabheda bhuti, kuyabheda. Ngoba noMadlamini naye akazingeni. Ah, kwakubi-ke lokho. Kungcono kodwa khona ke usuyamnakekela ubhuti. Yebo, ngisamnakekela phela ngisenze njani ngoba ubaba usemsebenzini. Yebo. Yebo. Zama sisi, nami ngizabe ngikhona ngizokulekelela. Ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga Nkosi yami. Ngoba phela hey, aboMadlamini into zomhlaba, ubaba akekho, uMadlamini uyagcwala gcwala. Hayi angisazi nami ngenze njani. Kodwa uyamazi mina ngizabe ngikhona. Ngiyabonga, ngiyabonga. Yebo, ngiyabonga mntana kithi ngiyabonga. Yebo, hlukana. Ngabuya. Kulungisile. Hayi. Zami zihambele nje into engekho. Hawu. Hayi. Madlamini wahlezi. Hayi, hayi, khethelele. Hlala baba. Hayi bo. Awusho baba ngichaza ukuthi inyawo zami zibuhlungu kabi nje. Kulimi silindile silinde into engekho. Hawu ngeke. Madlamini ithini le nkomo yakho ngakusinda into engekho? Awu baba kodwa udokotela bathini? Hawu. Kuyafana nje ukuthi into engekho. Awuzwanga? Kona isimo senzima impela manje. Manje bothi kwenziwe njani-ke Madlamini bandla? Ayi. Baba akaphinde akwazi ukukhuluma. Akayaziwa endleleni. Qondo wakho damage. Ayi. Angazi into ezizothini. Umsebenzi ngempela ke lo. Uthi uzenziwa ubani-ke? Hawu, hawu kodwa Madlamini. Hhayi ngempela uzenziwa ubani? Mina-ke nguMandlovu ngizowenza. Awuzowenza uMadlamini. Hayi bo baba. Phela ngumthetho phela umthetho wala ekhaya. Ngitshelile futhi ngitshela kokugcina. Abakade ngitshela nje ukuthi izinto zami nami ziningi. Mangabe kukuhlula Madlamini. Hayi. Phuma ekhaya. Hayi sizobona senza njani. Sizobona nje ukuthi senza njani. Akahambe baba, akahambe. Khuluma-ke mama. Akahambe. Futhi manje ngisolala ngishila kwakho. Hayi kulungile. Nginenkinga nje. Wena-ke ayikho into oyifakaza. Ufakaza ini? Othi ngihlale ngikutshelele nkosikazi. Awu kodwa Mandlovu. Hayi cha naye ngikhona ngempela. Nizwile kahle ukuthi odokotela bathini. Ayisekho into esizoyenza. Hayi hayi. Madlamini. Hayi. Ube nozwele Hawu Madlamini. nginaluzwelo kodwa wena Nkosi yami. Kodwa-ke Madlamini othi ke ngikuze-ke. Alobe kuthiwa-ke ubaba wakho-ke lokwenzakala nje kuyena akasakwazi ukukhuluma, sakwazi ukuhamba, nengqondo yakhe ayisase bokuzoba njani kuwena nje ubungenazwelo nje. Yazi kona uma kuwubaba wami ongizalayo ngizobona ukuthi ngiyimisa kanjani. Yindaba-ke ungamisike nakulona ubaba umyeni Awu phela wakho. akangizali. Akangizali. Kodwa ukuzalela umyeni Hawu, Nkosi yami. Hayi sobambisana kodwa angazi kanjani. Sizobona nje ukuthi simisa kanjani. Futhi-ke mina ngizokusiza ukuklina la endlini ubone ukuthi ngibamba kuphi nakuphi wena uzoqhubeka naye ngale Nkosi yami mina ngikhona. Kodwa. Naye Hhayi akusenani-ke kungcono-ke uma ngabe uthi uzongisiza ngokuklina mina-ke ngizaqhubeka-ke nokuphipha ubaba. Eyi akunankinga sisi, eyi kodwa ngeke ngiphiphe amasimba phela. Yazi nengane nje angifuni nakuyibona eduze kwami. Sengiyaphipha hawu ngeke. Hhayi akusenani-ke kulungile Madlamini. Sobona. Nobaba nje ungilindile hayi. Ngizokubona noma yikusasa ke. Hayi. Senizosala-ke nibona menginenkinga ngizofona. Uhambe kahle Madlamini. Bathi ngikukhiphe. Hayi lona ngikhipha ngihlala phansi sisi. Hayi uphumule. Alright. Kodwa Madlamini awunalo nje uzwelo. Buka nesikhwama somyeni wami asiqoqiwe nje nomama ayi kodwa bantu. Eyi akusenani. Hawu kuyolunga baba. Akukho nokungalungi. Kuyolunga baba. Kuyolunga. Unkulunkulu uzaba nawe nje ube right baba. Baba ngiyathandaza Nkosi yami. Uzongisizela ubaba Nkosi yami aphole Nkosi yami. Kade sizama, Nkulunkulu wami, sizamile imizamo omningi, Nkulunkulu Baba, azasiphulela ubaba, Nkosi yami, nomyeni wami naye noma semsebenzini azokwazi ukukhululeka, ubaba aphole, Nkosi yami. Amen. Uzoba right baba, uzoba right. Sovale baba. Amakhaza ngaphandle. Hawu. Tamani, into engizoyithini kodwa le bakithi. Baba, konje awukwazi nokuphuza amanzi. Hawu bani baba. We. Ngizokwenze njani kanti manje? Ubani uza ngimadlamini kanti uba uzangisiza. Baba. Nkosi yami bantu. We, ngezinjani? We ma. Oh, ngezinjani bantu? Hawu, ngezinjani? Ngifuna umyeni wami. Ngezinjani baba? Oh, kodwa baba. Sami, wena. Sekuphinde ngikhulele futhi. Baba, kuzolunga. Akukho okungandluli. Ngiyacela namathongo impela omntu wenkosi impela. Abaphakamisa izandla, Nkosi yami, ushwele bantu. Awu kodwa baba. Hawu ma. Hawu kodwa mina baba. uNkulunkulu uzokusiza baba, yezwa. Ngihlezi ngisho ukuthi uNkulunkulu akusize baba. Oh Nkosi yami baba. Hawe. Oh bantu. Hawu baba. Kuyolunga, kuyolunga. Njengomuntu, abantu abagulayo kaze nje singasagula, sahlupha abantu yabo. MaNdlovu abavuli namawindi, ake nizwe nje kunjani. Hayi cha, maningi kuni, akuklina. Oh hayi. Eyi, yazi baba, mina angeke ngikhona. Umyeni wami bekasho kahle ukuthi asifuneni umuntu ozakhona ukwenza le nto le. Mina nkosi yami anginaso isikhathi, angeke ngikhone futhi, mina angeke nje ngilume. Hawu, hayi cha, hayi, angeke ngilume. Hawu, nala manzi ewaniwona lapho. Hayi, angeke ngikhone ukuklina baba, yazi angeke, uzangixolela mntu omdala, yazi angeke ngikhone. Izinto zami ziningi kakhulu, into yenzeni, so ezokuphipha wena nkosi yami, uzongixolela nje. Hayi. Hayi Mntongo. Hayi. Yasinzima isimo baba. Ngizamile Mntongo, ngihambe kodokotela. Zihambe iy'nyanga Mntongo. Akulungi lutho. Kodwa nginethemba yakwazi indoda. Isotsha. Isotsha ngikwazi. Ngiyazi omdungu umbulazi umzilikazi. Bazoba nami. Kuzolunga baba, uzaphila. Bona abazukulu. Ngibone ngishada ngesithembu sami. Kuzalunga baba. Sithembele kuMdungu. Endodana, mfana, umfazi wakhe ngikupha yena uMandlovu. Baba, uGatsheni. Baba. Uyakhuluma baba? Ndodana, umfazi wakho uMandlovu engikupha yena uGatsheni. Awu, siyabonga kuMdungu. Siyabonga kuMbulazi. Usuyakhuluma Mdungu. Mbulazi. Oh siyabonga. Siyabonga kuMdungu, siyabonga kuMbulazi. Siyabonga. Siyabonga, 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 siyabonga Mdungu. Baba. Baba. Ah, Mdungu ayenzi leyo nto. Mdungu. Mdungu. Mtungo. Ish, ish, ish. Mtungo. Ish. Mandlovu. Mandlovu. Mtungo. Mandlovu. Baba. Kwenze njani baba? Yena wami. Baba kwenze njani? Yingaki awubakithi. Baba kwenze njani? Ngasekho emhlabeni. Hawu kodwa baba. Baba hawu kodwa baba. Baba hawu kodwa minami. Soba yini ngaphandle kwababa? Baba Nkosi yami, washiya baba. Nkosazana. Baba uthanda njani? Ubiza uMadlamini. Baba. Mtungu. Eish, Nkosazana. Usuku olunzima lona. Eh, baba kubuhlungu Nkosi yami. Usuku lobika lidini. Wena fika ngisubhutubutu ngithathu baba. Yazi nje nala endlini nje njengoba usazophindela emsebenzini. Kuyoba nzima nje ukuthi ngamukele ukuthi sengingedwa. Eish, Kuyoba nzima impela. ayiwile ukuthi ngikhona. Ayiwile. Uphi lo moya manje? Eish, mathatha. Manje manje. Hawu, wahle qhamuka baba. Hawu wena. Angeke. Ayibo, nahlala nje nagqorela yini inkinga yenu? Kunini ngibizile wena? Awu baba, bengisebhizi. Sengikhona. Hawu yini inkinga yenu? Ngiyafuna ukuphatha wena la. Ufuna ukuphatha wena ekhaya. Sefuna uba nje ukuthi ube uyena inhloka la ekhaya. Lalela, lalelani baba. Ngaphambi kokuthi babahambe la. Kunamagama angishiye la. Hey baba. Ngiyacabanga indaba ezimnandi lezo. Kumnandi ekhaya. Hayi, ake Ukwazile ungihlahleni indlela. Bakungishiyela amagama okuthi umfazi wala koMntungu koMbulazi uyedwa. Awuvele ngokuzaba uba ngaphandle kwami. Ngithi uyangibona nje. Umfazi wala koMntungu. Mandlovu. Hawu, ngiyabonga Nkosi yami. Hawu, Manje ngiyabonga. yinto ebongayo. Hayi bo. Hey. Bonga mazothoyeni Kusho baba. ubaba kusho. Angisangazi la ekhaya manje. Bonga mazothoyeni. Angisangazi. Hayi bo. Angiseyilutho Manini, ngaphandle. manini, Hayi bo. manini. Yimi ngize nomhlangano. Hayi. Wena uzolalela kahle. Yazi wengizwe kahle. Yabona la izulu asigqokile. Ngizwile ukuthi ngithini. Ngizwile uba kuthini. Kodwa bongakwazi ukumhlonipha nabongakwazi ukulandela imithetho yakhe. Mina ngiphila ngemithetho yakhe. Ngaka umthetho wakhe. Ngizomlandela noma ngithe two. Ngizomlandela noma fanele okubanda. Wena uzongisiza ukuthi ngidlule. Hey. Thathe zonke into zakho. Ngithola khona ngiyabona usadidekile nje ikhanda lakho lisale nale. Ngithola endlini la. Hamba seyini. Ngiyabonga Nkosi yami. Magatsheni. Ngiyabonga. Kuyabenya. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Konke okwenzile okwenzile ubaba. Ukuphatha kwami baba yikho lokhu ngiyabonga. Ikhombisa uzophuma ekhaya ningafani. Yebo baba. Ngiyabonga. Ngiyajabula ubaba. Umsebenzi wakho mngane. Yebo. Bongona amadlozi. Hayi nami baba ngiyabonga phela. Ngisesekile nawe. Siyabonga nami. Thanda yini noma yakho. Gatsheni. Ngiyabonga. Umuzi usezandleni eziphephile wena. Yebo baba ngizoqhubeka futhi. Ngikuna. Uzokwenza njani ngempela? Hayi kodwa ngeke phela ngiqinisile. Ngoba naye kafiki. Ngibona. Eish, thi ngihambe. Baba, hayi bo kade ngikulindile phela. Eish, ngicela ukuthi ufike nesisokhuluma. Okay. Hawu, baba kade ngikulindile yazi. Ngisofa akusheli, ngisofa sazonke izinto zakho. Hawu, baba, wakusho kanjani lokho? Into engikutshela yona yona. Baba, bantu ngicela ukuthi sikhulume la silungise izinto. Cabanga ukuthi manje sengizoba nkosikazi oqotho nami. Uzoqala nini lapho? Uzoqala manje? Hawu baba, yazi namanje ngaqala nje enkosi. Yazi baba, yazi ngiyazisola ngempela ngento engiyenzile. Eish, ngiwabonile amaphutha wami baba. Inkinga yakho le ekhaya uyazenza. Kodwa yazi baba, yazi manje sengizimisele ngempela. Angifuni ukulahlekelwa yibo konke lokhu enginako. Hayi baba. Ukulahlekela, awufuni ukuphatha kahle. Kodwa baba, yazi ngiqinisile manje sengishintshile. Uhlulwa ukukhela baba ongizalayo, uhlulwa ukusiza ubaba ongizalayo. Manje bekuyini loyo ngigula laphana ngale phansi? Baba, yazi kodwa sengiyalibona iphutha lami nami. Angenzanga nje kahle. Sengizofana nje noMaNdlovu. Ngenze njengoMaNdlovu nami. Angiboni. Baba, ungixolele ngempela, yazi ngiyaxolisa. Angiboni. Ngikhona ukuthanda kwakho nami angiboni. Ngiphethe ekhaya. Cha baba, kunjalo. Yazi baba, mina ngixolele nje. Ngibona kodwa sengishilo ukuthi uhambo lami nawe. Yaphela, hlulele. Baba, ngicela ukwenza into yokuphuza. Hlulele. Into ongenzela yona uthathe into zakho. Hawu kodwa baba. Mina bengingayimiselanga yazi kuzwa lokho. Lokho kuzokwenzeka.